abaningana emhlabeni. Mina njengomshumayeli wenabasho ngiyakuvuma lokho. Ebhadi mawusuhambile emhlabeni akwenza ukuthanda kwakho. November 2012, November 17, ngahamba emhlabeni ezweni laseTibolweni endaweni yaseMbeni. Ilanga azikhona ukuthi awukwenzi ukuthanda kwakho. Akhona umuntu okhanyela ushembe. Asambele. Ivisit ke namhlanje ngiyathemba ukuthi bonke abantu bayiphethe imali. Ngoba ukusonta kwanamhlanje kukabili. Usekujahe. Ngoba khona into ongayizama isikhathi eside. Ezweni lakini noma la usonta khona kodwa ungayitholi kuthiwa uyithola endaweni ethile. Ebese uhambe uyifica khona ngoba ngishisa ukuthi ubombela lapha ngisazoyiqala emumva. Ubombele lapha isitimela letholana nala madoda amabili ayihambe yofuna umsebenzi. Ngesikhathi esendleleni la madoda amabili yofuna umsebenzi ehamba ubombele uthi kuwo uthi nina niyawofuna umsebenzi. Njoba niyofuna umsebenzi nje ngeke niwuthole. Nizofuna isikhathi eside. Uthi kuyothi la senifike khona senithi niyabuya niyobe seniyawuthola umsebenzi nisebenze eplazini lomlungu nishaya umoba uthi oyedwa wenu
uyobe sethi uyashaya ngobhushu ahamba uyishaya umlenze uthi lelo nxeba ngeke lize liphole uthi niyohamba inyanga niqede namba odokotela nibaqede uthi noze nifune mina uthi lapho niyothola khona ukuphumula ngoba niyothi manifike ekuphakameni nifike kuthiwa ngisentanda nithi niyafika entanda nifike kuthiwa sengisephakameni ahamba lamadoda ambuka phansi ubhombela ambuka phansi isitimela samampondo safohla imvali emasango namhlanje bathakathi ngoba ezizwe limbizayo egobhoza njengamazwi othukela esimbuka ambuka phansi amkala bona lo ayikho lento eyishoyo engazi ukuthi khona imfihlo kuye lemfihlo eyangena ngesikhathi kubonakala imbali ngeke ngisaya kuyo ngesikhathi kubonakala imbali ebesiyadliwa kwasekuthiwa ziphathe kahle ngibe masaba ukubiza amagama amakhulu ziphathe kahle intombi yakabani ngoba uzokhulelwa uzale umntwana oyosindisa yonke leAfrika amen ingakhunyazi lezwe beseMozambique amen ahamba lamadoda afika ufuna umsebenzi lutho umsebenzi ukuthola athi la acikeka khona amadoda esethi ayashiya phansi manje aseyayeka kusho amadoda esethi ayayeka kwaqhamuka ibhulu lafika lama ngemoto lathi madoda nifuna umsebenzi athi sifuna umsebenzi wasethi gibela le emotweni wabafaka emobeni wasebakamela imali ukuthi imali nenzoyithola basebewushaya lo moba wathi sawushaya uzawukabe esontweni lesithathu wayoshaya umlenze wathi bayishaya umlenze uthi womthatha umlungu umfaka esibhedlela akangaphola inxeba baphuma lapho bamcela umzakwabo bahamba baye ezinyangeni zangakubo bayifuna lutho abangamthola usizo wasuka lapho basebecabanga wathi konje khona umuntu esahlangana esitimeleni wathi siyomfuna ephakameni bahamba bashona ephakameni uma bebuze phambi ngapha sebetshela kuthiwa kusenanda uma befika khona ngiphuthuma kanje ngidedela amakhosazana inkonzo yawo uma sifika lapho befika khona ephakameni bafika kathiwa ushembe usuka manje usentanda bathi bayafika entanda kathi ushembe usuka manje usephakameni amen lento wayikhulumile uma befika ephakameni wathi awusenifikile wathi lela olinto engangilihluba ngifuna ukuninika lona ukuthi nilidle ngangifuna ukunigeza isilo ukuze manifika nithola umsebenzi niwuthole nangibukela phansi ingakho umsebenzi bengawutholi angeni kuningi kakhulu njengoba ngithi ngahamba emhlabeni khona la ngafika khona indlebe ilenga zibuza igazi babuza ngathi laba abanjani kwathiwa yilaba ade bethi mana la ngikhuluma endlebe namanje basabalungu awuhleli nona khona la ngafika khona kuneyiduli ngabuza ngathi iduli zalezi kathiwa abantu laba hleli lana yilaba abashiswa ilanga bathelwe imvula bahawa umoya benze yonke into abangenzela lutho emakhaya ubo emuva uthi bahlala la labantu akekho umuntu onomuntu wakubola othenga ukudla ngomhla ka25 ufika umhla ka25 eseqala esenane eseneyikwelete ezivule ingaka njengoba ku December nje baya December ina ka December ngoba unomuntu wakubola lapha emuva makhosazana hlansuthi akekho umuntu ekufanele la emakhosazaneni abe nezintombi eziwu5 zakhe nje nani makhosazana akufakekho umuntu efanele bekunina abe nabafana bamgadile abawu5 bakhe nje sihleli ke lapha ebuhleni ngoba lapha ebuhleni njengoba niya khona nje nizofika nesangwela hayi manje ungangishimela manje kodwa masufike lapho ufika ngiyini ngikutshele ngithi angena uyangena thulula la imithwalo ehlise ngezandla ngoba ngisonitholiswe amen phezulu nje ketangeni abajwayele ukufika bazongifitha ngekhona bona umshumalo lapha obekwe lapha zonke imoto zingena kini uma uhleli lapha uyibona inkosazana idilika ifake ngebhayi ibuye no pick and pay ikhuphuke nawo uphethe isitezi mnandi basisho ngokubhilisa obanibani ebese ikhuphuka yaphezulu ebese ifika ushintsha ibhayi yehle ibuye ezansi sibuya no truet isiyithatha komunye umfana ayenziwa leyo nto kuleli bandla amanazana amen ngoba awuzuba naye isibusiso somshado uqondile uzothi usoganile abuze loya ukuthi wenze njani wena iblenyoni yakho abize umuntu obaluleke ngalendlela umuntu ogalile wakuthatha wakubeka ekhaya akeze baluleki kodwa abizwe ngenyoni na uhleke ubizwa kanjani ngenyoni umuntu okwazi ukushintsha isibongo okwenza wawumuntu waba umasibanibani ade ubani waba umama ubani ade umasibanibani uphelele lapho tethele ngena amashalofu wonke ngiyazi ukuthi uba mawuthinta amashalofu
lethelelo lapho inayekani ukuthi umuntu athe ecela umshado la kuthini ngizocela indoda la uNkulunkulu angekho indoda kanti wena uneyakho ngoba ngesikhathi sekulethwe lesuke emoyeni ificale ngeke kushayisana uthi nina unengane wena yemfana lengane yakhe yomfana lentombazana ihambe emgidini ngoba yona ivumelekile uhleli la ingane ayiyenze endlini ayiye emgidini uhleli nayo kodwa lengane ikhululekile ayinankinga Zamseli uma lengane usufuna ukuyibusisa awuyibusisi wena lengane inika umama wakho oshadilamba uyibusisa etempeleni amen uma umama 14 wawufaka wazala ngebumva isayini yokuthi awusenandoda 14 boshoceleni kamama uyathinta uma ungawufakile umqhele inhlalisoti usho ukuthi wena unathi ngoba inyanga izweni esasifaka umqhele osibuseni ezweni